Sanibona sizwe samaZulu. Igama lami ngubongani Mia, Bongani Wilbert Mia. Umzalwane ngisindisiwe. Ngihlala eSinawane. Singaba seBhekville ekhaya. Mina ngokwe-choice yami ukuyikhethela ngithanda ukuhlala eThekwini. Anyway, sizathu sale video ukuthi kumaZulu ngicela nisindiswe, uJesu uyabuya, and then lokho yilokho kubaluleke kakhulu kunakho konke engingakusho. uJesu akusiyinkolo yabelungu. Ngicabanga ukuthi wena ngokwakho uma uyifundile iBhayibheli uzobona ukuthi uJesu wayengasiyo umlungu, ngoba amaJuda awasiyo abelungu, nabelungu babekholelwa iy'nkolelo zabo lezi ey'thixo ey'ningi, njengoba namaGibhithe nawo ayeney'nkolelo ey'ningi. So udaba luqala ekuthenini kuyinkinga uma ungazazi imvelaphi yakho, okay? Because inamhlanje lakho nekusasa lakho liyakhinyabezeka uma ungazazi ukuthi ungubani. So abantu abamnyama e-Afrika nje bonkana siye sarobheka sangaqonda ukuthi singobani, kodwa uNkulunkulu bevele ubesinikezile umlando ukuthi sizazi ukuthi singobani. Kuyaxaka ukuthi asikhona ukuzwisisa ukuthi uma iBhayibheli likhuluma ngamaGibhithe, likhuluma ngabantu abamnyama, okhokho bethu. Uma iBhayibheli likhuluma ngoKush, likhuluma ngabantu abamnyama, okhokho bethu. Uma iBhayibheli likhuluma ngoPut, likhuluma ngabantu abamnyama, okhokho bethu. Uma iBhayibheli likhuluma ngoKhanani, likhuluma ngabantu abamnyama, okhokho bethu. Uma iBhayibheli likhuluma ngoSheba, engathi uyena othatha indawo kaKhanani ngoba uNkulunkulu yamqeda uKhanani, kusho uma iBhayibheli likhuluma ngoSheba likhuluma ngabantu abamnyama. Manje uma siyizizwe lezi ezikhona namhlanje ezazingekho 2000 years ago ngokwamagama esizibiza ngawo namhlanje, uma singazazi ukuthi 2000 years ago singobani, inkinga, because angeke sikhona ukuqonda ukuthi kungani kwenzeka lezi zinto ezenzakalayo empilweni yethu namhlanje, kanti futhi sizozithola silwa nezimo kuwukuthi zidaliwe kahle ukuthi zenzeke kanjalo, silwa nazo singaqhubeki, singabe nenqubekela phambili empilweni ngoba asiziqondi asizazi ukuthi singobani eBhayibhelini. EBhayibhelini kuneziprofetho ngezizwe. uNkulunkulu uzibale ozibiza lezo zizwe ngamagama azo ngesikhathi sika-Isaya, noma ngesikhathi sikaJeremiya, noma isikhathi sika-Ezekiel, noma isikhathi sikaDaniel, noma isikhathi sabaprofethi laba abanye kuthiwa abaprofethi abancane. You see, lezo ziprofetho lezo ezashiwo uNkulunkulu 2500 years ago ziya-operator kuzo zonke izinhlanga nazo zonke izizwe namhlanje. Ngoba uma uNkulunkulu ekhiphe isahlulelo ukuthi leso sahlulelo leso sizokwenzeka kulabo bantu forever, uJesu engakabuye kwesibili emhlabeni, uma uNkulunkulu ethi leyo nto izolokhu yenzeka kulabo bantu labo,
kusho ukuthi izwe lokuyenzeka ngoba kusuke kuyisahlulelo sikaNkulunkulu. So uma siholwa abantu abayimpumputhe laba basiholayo abevangeli eli-individualistic abanganaki ivangeli ngokwezizwe, ngoba ivangeli liyahambisana liyachaphazela nangokwezizwe, ivangeli liyachaphazela nangokwendawo, idolobha, amakhaya. Ingakho uJesu uqalekisa idolobha, iCapernaum, iChorazin naleli lesithathu, ngoba indawo nayo iyakwazi ukuqalekiswa. So uma uhlezi endaweni uJesu noma uNkulunkulu ayiqalekisile, noma ngabe wenzani ngeke uzuphumelele uma ngabe isiqalekiso sithi abantu abahlala kuleyo ndawo baqalekisiwe. So kusho ukuthi-ke uzuphumelele awufanele ube kuleyo ndawo eyiqalekisiwe. Ngizokwenza eminye imizekelo yendawo eyiqalekisiwe. iBhabhiloni yaqalekiswa, ayikho i-original Babylon, and then idolobha iBaghdad likuma-surrounds alapho iBhabhiloni lalikhona. Alakheki nanamhlanje iBhabhilona the original, and noma uyibuka iBaghdad ayinawo umcebo kaNebukadnezar lo owawukhona ngokweziqalekiso zikaNkulunkulu. Mawuthi uNkulunkulu ethe eqalekise indawo iNiniva ukuthi iyohlala iwugwadule, nanamhlanje iNiniva alakheki liwugwadule. Idolobha elalisatshwa umhlaba wonke, elalihlala amaqhawe ahlukumeza uIsrayeli, nathi singabantu abamnyama asinikeza inkinga. Alright, so now nanamhlanje akukho Niniva eyakhekayo ngoba uNkulunkulu uthe ngeke yakheke. So neSodom neGomora and cities of the plain, zonke lezo ndawo njengoba zaqalekiswa uNkulunkulu ngesikhathi sika-Abrahama, nanamhlanje azakheki, nanamhlanje ziwugwadule. Akekho umuntu ongazelapha ngoba isiqalekiso sazo si-eternal. Now siholwa abazalwane noma abafundisi abangazwisisi lezi zinto eziseBhayibhelini, abathathe ubuKristu babenza into individualistic, bangenwe yilo buKristu bobu-liberal, which is very selfish and self-centered type of Christianity. Hluleka ukuqaphela ukuthi ubuKristu bumayelana ne-community building, bumayelana nokwakha isizwe, kumayelana nokwakha ibandla likaKristu. So now you can't be individualistic in your mind if ukholwa usindisiwe. But ke amakholwa, they're very selfish, they are individualistic. Nabaholi bamaKristu bashumayela ivangeli eli-individualistic elingaqapheli ama-responsibility awomuntu osindisiwe kusizwe, kubukhosi bakubo nazo zonke lezi zinto lezo. Instead amakholwa abantu abamnyama adelela ngisho namakhosi, kodwa bathi bakholwa uJesu. uJesu oqala uyinkosi. So uyazwisisa ukuthi ube yikholwa uhloniphe idemocracy kunokuthi uhloniphe ubukhosi. Isystem kaNkulunkulu ubukhosi akusidemocracy. uNkulunkulu akaze abe-democratic, akayithandi leyo system, futhi I'm sure uyayinyanya because it's an evil system idemocracy. Sesingakhuluma-ke what rights, but uNkulunkulu we-kingdom, we-monarchy. So now umKristu clearly ubukhosi into futhi ngabe uyayihlonipha okokuqala. Now ngiyandlalela kuningi ngisazokusho, ngizama ukuya kule background yokuthi zazi mawumZulu noma umXhosa noma uMpedi noma uMtswana noma uMsuthu noma uMndebele noma uyiMalawian, bonke kuhlobo lwabantu, zazi ukuthi ngokwaseBhayibhelini ungubani, ukuze uqonde ukuthi uNkulunkulu utheni ngabantu bakini, okuchaphazela okwenzeka kwisizwe sakini,
nezwe lakini. Alright, so ngizothi ke asize la kumaZulu. Alright, abeSuthu ngibakhonzile because bayasithanda sisizwe samaZulu. abeSuthu bakamshweshwe, specifically South Sothos, those people, they support Zulus most of their lives, so khona i-common destiny khona between umZulu nomSuthu. Okay, asazi ukuthi kwenzakalani mandulo, but amaZulu mawesho iqobulo zempi ethi hebe uSuthu, so kukhona okuchaphazela okunobudlelwane phakathi kwamaZulu nabeSuthu kusuka mandulo. Ingakho mawubheka siyakwazi ukuphilisana, sihlala ndawonye. Mayisenquthu abeSuthu behleli kumaZulu, mawuseqwaqwa amaZulu ahleli kubeSuthu, noma elisuthu 25% yabeSuthu they are not originally Suthu. A lot of them, they are originally Zulu, though today they are abeSuthu. Alright, so imix leyo uNkulunkulu wayikhanda mandulo, kwazi uNkulunkulu ukuthi kwenzakalani, ngoba inkinga umlando asinawo. Kodwa ngiqaphela lokhu ke, uKush eBhayibhelini, uKush eBhayibhelini okhokho bamaZulu, okhokho bamaNguni, okhokho baBantu. Akusi wonke umuntu owumuntu. Alright, i-controversial abantu abayi-understandi ke leyo nto le. uKush kuqhamuka kuKush aBantu, kuqhamuka kuBantu umNguni, kuqhamuka kumNguni amaZulu, amaXhosa, amaSwazi, amaNdebele kanjalo. Now abagcotshelwe ukuba amakhosi ngaphezu kwabo bonke, noma bangaba nobukhosi laba abanye, but abayinhloko phezu kukaKush wonke uZulu. Now uma amaZulu engazazi ukuthi awubani eBhayibhelini nokuthi uNkulunkulu utheni kuKush, ingakho-ke amaZulu ephuphuthekile, egitshela wonke umuntu ekhanda, engazithandi kwawona, elwela ezinye izizwe ngokucindezela abantu bakubo. Yabona amaZulu sigude ekulweleni abelungu namaNdiya, singalweli umZulu wakithi. Yabona nalento yenzeka ngo-2021 ngoJulayi, maningi amaZulu ayilekelela ukuthi kufa amaZulu, ebulawa bezizwe. Abantu bajabule ukuthi abalayile amaNdiya ababulala. Konke wrong ngawe umZulu. Ukube bekubulawa amaNdiya ayi-350 ngabe kuthiweni emhlabeni, uma bekubulawe abelungu abawu-350 ngabe kuthiweni emhlabeni, wena uyasasa, uyajabula. Abantu bakaZuma ilima, abantu bakini. Angizwani noZuma, angiyithandi i-ANC, iqembu labantu abadukise i-South Africa, balimaza ubukhosi. They are the enemy ye-South Africa. I-ANC, i-DA, i-EFF, ama-enemy awe-South Africa. So I don't want to go there. Angikho kulolo daba. Now, kodwa ke bese uba umZulu, nabo kubulima be-ANC benza lento abayenzile ngoJulayi 2021 mangabe ubulima. Ngicabanga ukuthi bebezama ukulwa ne-white capital, because i-white capital is an enemy of South African blacks in particular and Africans at large. Now, wena-ke noma mhlawumbe ubungavumelani nendlela yokwenza esingazi ukuthi eyakhe indlela bekuyiphi yonke le 30 years, ngoba sibona umehluko, abantu abamnyama bahlele ku-64% unemployment rate. Ugood wena ekulweleni abelungu, but awukaze ukhathazeke ngo-64% wama-black South African who are in the poverty line. Kodwa yakwazi ukulwela abelungu namabhilidi abo. Awuzange futhi ulwele the person white ngoJulayi 2021, ulwele amabhilidi, wavumela ukuthi amaZulu more than 350 afela amabhilidi abelungu. That is a problem. So khona into wrong bonakala iwukuthakatha nokuqalekiseka kwesizwe. Kufanele sizikhulume lezi zinto lezo, because kukhona inkinga enkulu uma inhloko kaKhushi inje. Abantu bekwazi ukuyibulala, i-celebrate ukuthi iyabulawa, ngoba nangu i-divideke ngokwepolitiki. We've got a problem. So as the Zulu nation, I've got a problem. Engicabanga ukuthi fanele siyisombulule. Anyway, so ngisandlalela, so we need to know
ukuthi singubani ngokwaseBhayibhelini kuzokuphuthuma kula u2 kuphela okwamanje nje ngizama ukuyiqeda le video ngoba singaxoxa forever, so ngizodamane ngenza ama video elandelana. 1, amaZulu yisizwe sengwe. Okay, akusamaZulu kuphela ayingwe, kodwa ubuholi bezizwe eziyingwe amaZulu, because ingwe uKush eBhayibhelini. Alright, i-symbol kaKush yingwe, so but amaZulu yiwona asebenzisa ingwe kakhulu because vele yiwona ayinhloko kaKush. Alright, now uKush ulibusile iGibhithe kaningi, ofaro abaningi bebe uKush, meaning okhokho bamaZulu. uKush waziwa njengabantu abanamandla kunabo bonke abantu emhlabeni, kodwa uKush ulawulwa abafokazi, uphethwe amantombazana abelungu. uNicole Fritz uyadecide ukuthi hey, ama-foreigner awaphume eSouth Africa. uNicole Fritz noHelen Suzman, and then amakhosi amaZulu, ndunankulu amaZulu, politicians amaZulu, bonke akukho abangakwenza. uNicole Fritz usedecidile ukuthi la eSouth Africa kuzohlala ama-black foreigner ngoba bona beyabelungu bafuna ukwaqasha ukuthi abasebenzele as cheap labor. uKush Almighty nowhere to be found. Nangu uyiculela ubukela iChiefs nePirates, uyiculela uMaskandi uKush akanake lutho. Izwe liphethe uNicole Fritz, uHelen Zille, uTony Leon, besebenzisa boRamaphosa. This is a problem. And then now uKush uNkulunkulu ukhuluma naye kuIsaiah 18, so ukhuluma nani maZulu, nathi maZulu kuIsaiah 18 khuluma nathi. uNkulunkulu usibiza ngengwe kuDaniel 7, kunezizwe eziwu4 lapho akhuluma nazo uNkulunkulu. Daniel 7 maye khuluma ngengwe, okhuluma namaZulu noKush wonkana, but ikakhulukazi Zulus. Now uma ungaqondi lezo zonto lezo umfundisi kodwa ulalela abaprofeti ngoba mneyisa amakholwa ayeyisa, they've got no respect for ama-protocol kaNkulunkulu, futhi wonke umuntu ke umprofeti, wonke umuntu like ngathi umoya lo kaMiriam no-Aaron unormal vele emakholweni, because you know ngathi amakholwa nami uNkulunkulu uyakhuluma nami, indelelo vele. So i-lack of humility and ukuba submissive ilandelelo yenziwa uMiriam no-Aaron kuMose. Yingakho-ke uMiriam I think washaya ngokuthi abe blind angaboni. Ingakho labefundisi abaningi umfundisi, umprofeti, umpostoli, umbishophi, uyonke into eyedwa. So now uyabona ke yibo ke abaphethe ama-ministry, basiphethe vele elento zemabandleni, kukhala isicathulo sabo, yibo abavale namasonto, because they are mature Christians who understand ukuthi i-United Nations i-right. Akulalelwanga umoya ingcwele 2020, kulandelelwe i-United Nations. Abazalwane ke lapha abamature, wonderfully made, blessed. Now here's the thing, ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu umbekile umprofeti o direct to isizwe samaZulu. Hayi uShemba kusi umprofeti obeke uNkulunkulu kumaZulu. Igama uNkulunkulu asebenza ngalo linye uJesu Kristu. Once wayosebenzisa linye igama, you are not of God. uShemba ufana asindiswe, asubmit kuJesu Kristu kwaphela. Now umprofeti ukhona uNkulunkulu ambekayo kwisizwe nesizwe ukuthi asigayide. Bayabasi abefundisi, hayi angithi bona baba prophet, bonke bakhuluma noNkulunkulu, bonke baya ezulwini, bangena kuma courts of heaven. Yabona, nangaze ngezulu nazange ngabona nje sibonakaliso, angizange ngahlangana nengelosi, angizange bazalwana, azange ngabona, angizange ngizwe nevoice kaNkulunkulu. Ngiba nje nama-inspired thought, that is all. So but abazalwane bahamba ezulwini, but abazange bayibona kwa-COVID ukuthi yes, in all the access here heavens that they have. Anyway, now
njengoba behlala kuma boardroom asezulwini Nkosi yami, why bengakhona ukuchazela amaZulu ukuthi kwenzakalani? Why abantu abamnyama becindezela belu? Indaba abefundisi ngisindisiwe nami. Sindisiwe futhi ayikho enye indlela yokuya kuNkulunkulu ngaphandle kwensindiso egameni likaJesu Kristu. Now, nginenkinga ke ukuthi labantu abasiphethe bayimpumputhe njengoMiriam ngoba ngibona ukuthi banendelelo efana nekaMiriam. They are super big. Hayi futhi ke ngoba amasonto abo successful. Hayi mina abazalwane yazi kube tough kweyami impilo. Yo kunini ngithandaza izinto eziningi azange zenzeke. Angisebenzi ungibona hlezi ekhaya kwi-background. I'm not trying to decorate myself anyway. Qale ngesingisa ngathi salimala ingqondo sozizazama ukulungisa. Anyway mina ngikhule ngifunda isisuthu, ngikhule ngomsuthu eqwaqwa. So but ngumZulu. All right. So now ngicela nje sidinga ukuba nabaholi bamaZulu abamaziyo uNkulunkulu, abamzwayo uNkulunkulu, abazi ukuthi uNkulunkulu uthini ngamaZulu manje. Alright, ukuze singabi oMiriam abaprofeti abablind abayimpumputhe abaphuphethekile kodwa bahlala ema-courts of heaven. So humility into yokuqala nje semqoka ukuze sikhona ukuya phambili. Now awuthukela ama-chapter abalulekile uNkulunkulu angenza nge-inspired thought ukuthi unga-understand ukuthi akhuluma namaZulu. U-Isaiah 18, uDaniel 7 lapho uDaniel 7 ekhuluma ngengwe. uDaniel 7 ekhuluma ngebhubesi egcine selima ngeenyawo ezimbili elisuswe amaphiko okhozi awu-2 ngemuva likhuluma nge-United Kingdom. Amaphiko awu-2 okhozi i-USA and then ile part i-South Africa amaZulu, therefore i-South Africa, and then ibhele elinamariba awu-2 la imbambo ezintathu not 2 3 ribs la emlonyeni. The bear yi-Russia. Now uzosisaka ukuthi kungani nginala ma flag panela emva kwami angithi yabo UK, Russia, South Africa ne-USA. Ngwabeke ngokwama direction coordinates ukuthi UK kuluphi uhlangothi emhlabeni, USA, Russia, South Africa. So angithi South Africa ingaphansi kwalaba ya njengoba ngibeke kanjalo. So mawubheka lapha phezulu then ngine panela la Israel, because uIsrael ungaphezulu kwezizwe zonke esiyizona, ungaphezulu kwethu sonke. So ungacompete nama-Israel shem, ungacompete hayi ufanele ungawashumayeza kodwa ngeke ayilizwe ivangeli ngoba uNkulunkulu uyoba blindile ngoba bengazange bakholwa uJesu the other time. So now uNkulunkulu uzobavula amehlo ngesikhathi esifanele. uNkulunkulu esevula amaJuda ukuthi abone insindiso, thina bezizwe sobe sesingasasindiseki. So ungakujaheli ungajaha ukuthi amaZulu ama-Israel akholwe uJesu ngoba lokho kusho ukuthi abantu abezizwe ngeke basasindiseka. Now ama-Israel awubupriest phezu kwezizwe zonke esiyizona. Okay fine, phakathi kwabanye bethu kukhona igazi lama-Israel ngoba phela ama-Israel uNkulunkulu wawaxosha kwa-Israel for 2000 years eprofetile ukuthi ubabuyisele ngo-1948. So umacanga ukuthi umhlaba kwa-Israel wama-Palestina awusikholwa, akukholwa elizothi umhlaba uNkulunkulu awabele ama-Israel wama-Palestina. We-Antichrist, sidedele esontweni, phuma nje uyolwela ama-Palestina akho, usidedele esontweni, just get out of the church and go and be your Antichrist outside the church, because sikhathela abazalwane abanga-understand iBhayibheli balifunda every day bese bayadelela bayosupporta udodi wabomalema nabo-ANC abalwa nama-Palestina. Now it's another problem on its own, that one. So we blacks in Africa have always been friends of Israel, not of Arabs. Anyway, ukuthi kuyimanje leyo North Africa yonke iphethwe ama-Arab ayithatha kuthina. Kush kingdoms and everything bekule phezulu. Sathathelwa ama-Arab. Wena uyolalela abamalema abalwela ama-Arab. No, ubani amama nenhliziyo embi, ubani naleli phanda babuthanda imodise. Those people are evil people. You're listening to people who are selling blacks to Arabs. Awudeli kuba slave wena. So thina selokhu sabangani bama-Israel. Okay, Israel
is the isizwe sabapristi phezu kwethu sonke. So wahlonipha ama-Israel, okay. And then phezu kaKush wonke amaZulu inhloko. Wahlonipha amaZulu noma umvenda uyipedi ngoba nina vendors, pedis, shanganzi, you hate Zulus. So that is a problem because you've got an Edom spirit. Ngoba vele kwaleyo nzondo iphuma kumona more than anything, all right? So you are not victims, you are very wicked, jealous, envious people. And you are spending all your time blocking Zulus from success using the government. You will reap the reward for that from God, because uma wenza into ethizo kubantu uNkulunkulu abagcobe ukuthi bakuphathe wena wenze le rebellion ufana no-Edom, and usually the cases of Edom also apply to you. Your nations will receive their due ngesikhathi esifanele uNkulunkulu for the hate and the active destruction that you do against Zulus. Angithi siyanazi kupolitics, we know what you're doing. You guys know yourselves. Sikhulela koshiyawelo ngala isowethu. We know vendors. You guys are tribalists. We know Shangans are reactionary tribalists, not originally tribalists. But you've got a problem with Zulus. It comes deeply from the hatred of Zulus. And then amapedi wona angazi nokuthi sawenzani, but nje bazi panje umsebenzi wokuzonda amaZulu. So it's a problem. You guys have got an Edom spirit, and the spirit of envy stays there in you in the north. And then it's moshile see country nge-racism nange-tribalism, because you guys are racist. You are racist blacks. Angihambisani nama definition ama-liberal ukuthi a black person cannot be a racist. A black person can be a racist. Abantu baseLimpopo, you are racist, you are tribalists, and you have really destroyed South Africa ngalo moya wenu womona. All right, nenzondo. So you need deliverance from lamadimoni enanowathandaza awukudansela inyoka, because nobunyoka obuningi and everything. I'm not posting these videos to be liked by anybody, not even by Zulus. So if your vendor self gets hurt by these truths, get hurt. None of my business. So anyway, now let us Zulus no Kush. You are the head of Kush. Therefore, since uKush uyena obalulekile kuma end times, you are the head above every black nation there is on earth. But in Buganda lapho nekhona amaZulu, yet you are supposed to be the head. But you're busy fighting for whites and Indians and celebrating the murder and massacre of Zulus by Indians. You need to repent before God. Akekho umuntu celebrator okubulawa kwabantu bakubo ngaleyo ndlela. Now 30 minutes ephelile ngizama ukwendlalela. I'll make another a further video. Bengizama ukwendlalela ne, so ngibambele le nalaphaya. But the main issue is Zulus zazini no Kush to angeke uNkulunkulu anenzele imesi ningasindisiwe. Sindiswani. Akho Jesu abelungu. Azange uJesu waba umlungu. Ngeke siloku sichaza into eyi-1 ngoJesu. Ubuvila bengqondo ukuthi ukhona umuntu omnyama okholwa ukuthi uJesu umlungu. Oqala uJesu wasizwa nabantu abamnyama ebalekela i-puppet king uHerod owayesebenzela abelungu amaNtaliyana, the Romans. Now cela ugcina la okwa today naloko kwendlalela lokho. uShemba umprofeti wamaZulu is a false prophet. Umprofeti kaNkulunkulu uqala ekusindisweni avume uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. So wonke amaZulu akholela kuShemba fanele asindiswe. Khona nizokhonza kamnandi, ngiyayithandlela enikhonza ngayo iwubuZulu. Kushoda nje ukuthi nibize igama likaJesu kuphela, hayi elikaShemba. uJesu kuphela uNkulunkulu. Thank you.